Amanye amadoda azithandi indaba, sengathi madoda kuzophela imvano. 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 Ngiyakutshela-ke mfowami, chazela. Awu awu awu, molo nkosazane enhle. Excuse me? Awu simomonde. Mama, usuvele uyimosha ngesilungu. Hayi-ke, kodwa-ke akusenani. Mina nje ngingajabula nje ukuthi Okokuqala I'm not your type. Okwesibili ungangithinti. Ewu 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 ewu, yobe nkosazane enhle. Okwenzekile nje angithi kube yiphutha. Ngibe akabani yona inkosazane enhle madoda? Igama lami nguNobuhle, isibongo kaNtuli. Igama lami mina nguNdoda. Mkhize ukhabazela kaMavovu ucwabe kayihlanga nkosazane. Awu. Awusemhle. Iyaphapha lentokazi le. Hayi bafu. La ubhedile kusedolobheni la. Awu. Hey bafana, njengoba kumasingana nje oba abantu esibashiye nesikhulu izinto. Bekumnandi kabi sawunyaka. Yeyi usho uliphinde mntakamama, bekusamnandi kabi sihlezi namadoda ethu. Sihamba khona nje ukuphepha lapho abakhona. Hey njengoba nilanda nje makhosikazi, ngithule ngiyacabanga. Dlala ifilimu emqondweni wami nobaba abantwana bami angimtshele ukuthi ngisithwele. Futhi ngiyasola ukuthi ngimphathele indodana. Ayikade ifuna. Hawu, mdala ukwenziswa yini lokho? Ngoba kade usibala ekhala ngenzalile. Hawu, nasewenze njani? Hey. Ngiyadlala sisukumeni namabhoda angilindile mhlawumbe ney'ngane eseyivukile esikoleni. Uthando lethu laqala kamnandi, uthando lethu lalihlanyisa abantu, hlathi malikhula baqala balibanga, salibele empini kumhlophe kumnyama. Uthando lethu laqala kamnandi, uthando lethu lalihlanyisa abantu, hlathi malikhula baqala balibanga, salibele empini kumhlophe kumnyama. Cela umqhele wami we, cela umqhele wami we, noma ungangipitshisa ungiphathisa ikhanda nje lona umqhele wami we. Melikhohlisane, 'cause amanzi ngeke ithelelane, moza nengqondo zokuhlukanisa ngamanye icelelane. Iyalapha kayabona ubaba, ifa lapha vela bona waba, oyena njengawaqamula amazi, oyena. Awu, simalini madoda. Abake Babonana baphinde babonane ukuthi nkosazana. Awududla usitetelegu sibomondiya sasendini. Mabeke iphenti isizulu. Into engagqize eqakala uqoma ndoda ngoba iyazi wonke amadoda ashayisana ngamakhanda kuhle kwezimpukane zededeni. Uqambushile-ke namhlanje nkosazane ngoba umavuvu uzongincenga uzovuma. Awu kufudumala kwenhliziyo yami. Yazi umuntu wasemzini nginezwi phela ngawe. Mina ngiyathula-ke uqhubeke ngilalela. Awu sibutobuto. Ungabothula phela umnumzane Mkhize ekhuluma nawe. Awuthi ngithule khona uzobona ukuthi awuyena upresident. Khululeka-ke ntombi. Lokhu ngikujwayele. Kodwa-ke umuhle nawe sibutubutu yazi. Kwakhona nje lokho okwenzayo mina kuyangichaza futhi ngithathekile manje. Angivamisanga-ke kona ukukwenza kodwa-ke uyithathile yami inhliziyo. Ungudadewethu lomkhosi. Ntombi bengicela ungadinwa yimi. Bengizofisa nje ungiphe ithuba ke sihlanganyele lapha eJondai yami nkosazana siyojabula nje. Khululeka ngeke ngize ngifike kanti ungithatha kanjani ngeke ngize ngikubhade lapho. Awu nkosazana kuyogcina mina kodwa yazi uyayikhohlisa kuyogcina mina. Awu. Awu phela manje. Awu. Wena enhliziyweni yami sandwa sami khona lento yenzayo wena enhliziyweni yami sandwa sami khona lento yenzayo khona lento yenzayo khona lento yenzayo khona lento yenzayo enhliziyweni yami. Sisi uyaphila. Ngiyaphila nami sisi ngiyaphila bakithi. Ewu. Awulapha sisi bakithi bengizocela usizo lwakho eh. Ngaphambi nje kwey'nsuku ey'landelayo nje ey'mbili ngiyakhuphuka ngikhuphukela lena edolophini phela ngiyobona umnyeni. Ngalola daba sisi engangikhulumile. Manje bengizocela phela ukuthi ungibukele lapha intombazane yami. Sengiyobona kosukwini olulandelayo ukuthi ngibuya ngalo noma kuba yimbili. Hawu kulungile sisi ngiyabonga kakhulu. Hawu ngiyabonga Makhuzwayo ngiyabonga sisi. Ngiyabonga mzala. Waze wangisiza uMakhuzwayo. Engabukephi webuhle. Sandwa sami, ngikhathazekile ngawe. Cha mawuthola umlayezo ubuye kimi asompisi omuhle. Yo, babes, I'm tired, but thank you for making my day. Awu. Awuthi ngithi manje. Ish, khona engenayo. Yebo. Hayi umhlaba nobuhle namhlanje. Hayi izolalisi. Ngeke ngizwe ngayo phela. Yo, babe, umali ufunayo and uyathetha. Yabona nje manje njengamanje kumele ngihambe sona sami shuthi siyohlela olunye usuku. Awu hawu ngeke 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 ngeke. Awu usazazi. Awu mana ngeke. Hayi baba kaNandi. Hey bo, sebenzile. Ubekwa yini? Kuyini? Yini ke manje lesimnyama? Yilokho kufuze ngabe kusaduze kwendoda yakho. Makanandi, ngingachaza. Uzochazela mina Odis? Eh wento nje angindizi ke mina ntombazanyana uyangibona la ngikhona. Wena kumele ufundiswe nenhlonipho ukuthi indoda yomZulu ayichunjuzwa Manje ithuba lokuthi ngichaze kodwa. Chaza! Mama, shuthi unobuhle lo omunye wabantu engisebenza. Awu omunye osebenza naye. Unobuhle. Ubiza mina ngomuntu osebenza naye. Hayi bafethu. Hey wendoda, ungeke nje uzongena la endlini yami uzongiqwala ikhanda kanje naso sibhamu sakho leso. Yini ufuna siqale uzobona ukuthi ukhuluma Sukungikhumbuselela ithumbu nkosikazi. Cela kahle ngicela unginike ithuba ngichaza kusikhona lokho okubonayo. Sini lento ecabanga nje. Khona ukuthi okumele akucabange ngoba phela Eh, vele mina ngibonile ukukhumbuzana nentshela yendoda yami. Nkosikazi nawe. Sebenzile. Sebenzile. Baba Sisani. Eh? Ngisithwele. Sebenzile. Ah, uNkulunkulu wami, awukodwa bengenzani Nkosi yami? Awukodwa Jehova. Awusebenzile. Hlokolosa. Sebenzile vuka, sebenzile. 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 Awe, lekelelani. Hlokolosa baba. Ngithande esaphila, esaphila, esaphila. Ncome esakhona, esakhona, esakhona. Umenze wakho.